Siyanibingelela kinina nonke balaleli nani babukeli egameni likaJesu Kristu. Siyanxusa njengokuba kunxusa uNkulunkulu emazulwini ukuba nithathe amaBhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esenikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukuza emgcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele kube ngabe lokho okuzwayo ushunyayezwa khona, ufundiswa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosetha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasemgcweleni ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele. Ungakhohlwa nokushirisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi kuyinhlanganyelo enihlanganyela kuzo nifakazelana ukuthi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nokuthi uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokweqiniso lemibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu baziyo izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge Baba wethu esezulwini ngokusigcina njengamanje nokuba sikwazi ukuba sihlanganyele silizwe ilizwi lakhe. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekudingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfundisi uMhlengizoni ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ikhazimulisa isibane sezwe, uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi obiza bonke abantu beze ekuphendukeni. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu umnini amandla onke. Silokhu sithule bona ubufakazi ngawe embhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo egameni likaJesu Kristu siyabhabhadiswa. Ngakho silokhu simbonga uNkulunkulu ngomusa wakhe senzele wona. Khona siphuma endleleni senza izinto eziphambene naye, yena obekezelayo osenzele umusa ukuthi siphinde sikwazi ukuthi uma kwenzeka siphuma endleleni siphinde sibuyele ngomusa ngaphandle kwemhlatshelo, ngenhliziyo ethobekileyo, ngenhliziyo emnene efuna ukwenza intando kaNkulunkulu. Ngakho bazalwane, nangaso lesikhathi silokhu sinikayela uNkulunkulu udumo olumfaneleyo ukuba yena yedwa akhazimulise. Into ebuhlungu ukumazi uNkulunkulu, uthi sowumazi nendlela yakhe sowuyazi, bese ekufica uSathane afile ukuthi akuphindisele emuva
ugcine sowulazi iqiniso. Lokho kwenza inhliziyo yakho isinde ungabi nakho ukuthula. Kubuhlungu ukuthi sowulazi iqiniso noma nje kwakuthiwa ngiyashumayela. Ngishumayele izwi likaNkulunkulu ekubeni ngiphambukile endleleni. Lokho kuyangimangalela. Kungenza ngibe ngosolekayo. Ukuba le ncwadi yamaroma usahluko 2. Uma ikhuluma ngokuthi wena muntu oshumayela izwi, kepha wena ekushumayeleni kwakho izwi uyalazi kepha awulenzi izwi. Ngabe lokho kubalelwa njengokulunga yini kuwena na? Ukhomba abantu ukuthi abahambe endleleni kepha wena uchazukile endleleni. Ngakho lithi shisekela uphenduke. Shisekela uphenduke. Usho njalo uNkulunkulu kwencwadi yeSamuel. Athi ngoba ukho ekushiseni futhi awubani usivivi. Wena uzibona ukuthi uhlakaniphile. Into engikufundayo ukuthi izwi likaNkulunkulu uma ulazi liphila kuwena. Uma wenza into wrong uphambana nalo. Liyakutshela ukuthi wena usuphambukile. Utshelwa izwi liphila kuwena. Akudingi ukuthi utshelwe umuntu ngoba khona izinto esizenza ekusithekeni ngoba sithi abantu ababona. Kepha uNkulunkulu wazi konke. Yazi indaba izobe bayiberethi uNkulunkulu ubona konke ukufihlakeleyo. Ekuyena esiyakuzilanda kuye. So abantu bangangazi kepha ngoba izwi seliyaphila kuwena. Uthi wenza into libe likutshela izwi ukuthi lokho okwenzayo akusekona. Kepha uqhubeke ukwenze ngokuba yini isono usho njalo indoda eJakobe siyabeletha isono. Sithatha sibelethe bese sizala isono. Ngokuba izinto zikamoya ziqala kamoya bese kuzenze ngenyama. Njengoba lithi iBhayibheli akekho umuntu ongoni kepha uNkulunkulu akathokozi ngokulahlekelwa abantu bakhe. So uma lithi uma wona sowazi kubuhlungu wena ngokuba akusekho mhlatshelo. Uma ungaphenduki ufele emanyeleni akho kubuhlungu. Ukuba ubona kwakho sowazi yabona uma uDavide ona athi uzile ukudla kuthiwa angathini ukudla ngenxa yokuthi uzwa emphefumulweni wakhe ukuthi lento le ayenzile ukuba yini uyamazi uNkulunkulu. Lento ayenzile ibuhlungu kuyena ngoba wazi ukulunga kukaNkulunkulu. Ngakho-ke uma enza into ephambene intando kaNkulunkulu uyalimala ngaphakathi. Ezwe ubuhlungu ukuba uyezwa ukuthi ingakho kule ncwadi le bese khala uNkulunkulu kwincwadi yamaHubo sahluko 51 athi-ke ngihawukele Jehova. Ngihawukele uNkulunkulu ngokomusa wakho. ngenxa yokuthi usewazi umusa wazi ubuhle bukaNkulunkulu. So uma kuwukuthi ukubambele kanje noNkulunkulu njengo-Israyeli mese uhlubuka uphume endleleni kaNkulunkulu. Ubuhlungu. Ukuze bekuthiwa isilwane siyathendwa ukuze singeke siphinde sikwazi ukukhiqiza. So uma ithela inja ungamthela umuntu, ungayithela imbuzi, ungayithela imvu, ungayithela inkomo. Kepha ngokuyithela inkukhu. So uma kuwukuthi inkomo ikwazi ukuthi yenze imisebenzi yokukhiqiza ezinye izinkomo ngenxa yokuthi iyinkunzi, uma seyitheliwe izoba inkabi ngekusaba inkunzi. So uma seyinkabi ayikuseyona inkunzi ayisakwazi ukukhiqiza sengasebenza imisebenzi yenkabi kepha ngeke isakwazi ukukhiqiza. So manje uma usathane
usebenzela uNkulunkulu wena, uzinikele ukukhiqiza izithelo ezinhle. Usathane ufuna ukukuthena ube isihlahla esingasatheli izithelo, sibe isihlahla esingenamsebenzi njengenkomo etheniwe esinkabi. Ngisho ngabe kuthiwa usho ngomlomo ukuthi uyakholwa, kepha ngenxa yokuthi indlela oyihambayo ayifakazeli umsebenzi kaNkulunkulu. Ufana nenkomo etheniweyo, uyinkomo kepha uyinkabi. Ungaba inkomo ube inkunzi, ungaba inkomo ube iduna, ungaba inkomo ube inkomazi noma isithole. So lento le usathana afuna ukuyikhipha kubantu. Uma ukuthi uNkulunkulu uyamazi njengoDavide, uDavide uthi ngihawukele uNkulunkulu, ngihawukele ubuhlungu. Ngeke uze ucela uNkulunkulu akuhawukele ungamazi, ngoba sibaningi sinalo ukuqonda noma ukuzitshela ukuthi uNkulunkulu ujabulile ngathi. Umzalwane osindisiwe ezonweni wakhishwa emanyaleni, wahamba noNkulunkulu, wezwa ubumnandi bokuphila kuNkulunkulu. Ngenxa yokuthi useloqondo ukuthi uNkulunkulu akafuni into ephambene nobungcwele bakhe. Lowo mzalwane lowo uma kwenzeka ona ushawa inhliziyo yakhe. Inhliziyo yakhe ngoba imshaya ngamazwi awaziyo, unembeza wakhe uyamangalela. Nosathane uyahlala unembeza wakho. Ngizothini? Sathane uyahlala unembeza wakho, amangalele wenqubo lwakho. Ngenxa yokuthini? Uyakwazi ukulunga. Ngakho ukhethe ukwenza umbhedo, ukhethe ukwenza isono. So ngenxa yokuthi uyakwazi ukulunga, usathane ukwazi kahle ukuthi njengoba ekumangalela ufuna wena udliwe unembeza uze ulahle ithemba, uze ubone ukuthi uNkulunkulu akasakufanele. Kepha ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu obekezelayo, onomusa. Ingakho wathi uDavide, ngihawukele uNkulunkulu ngobubele bakho nangomusa wakho. yesula iziphambeko zami ngobubele bakho. Ngeke aze azisule uNkulunkulu iziphambeko zakho wena ungazange ukhale ukuthi uphela intethelelo. Uze ezisibonele uJesu athi umfowenu uma ebonile hamba ukhuluma naye. Uma engakuzwa biza omunye umfowenu. Uma engakuzwa biza abanye abafowenu. Bese ehlulile bese nazisa ibandla. Athi uPetru kufanele umfowethu angone kangaki uze ngize ngimthethelele. Kawu7. Athi uJesu cha, ngithi kawu7 kuphinda kawu70. So uma ukuthi uJesu usho njalo, ukushiso ukuthi nathi ukuthi uma sifuna ukuthethelelwa ezulwini, masithethelele emhlabeni ngokuba nathi siyona njalo. Sifuna ukuthethelelwa nini? Njalo. So uma uzobala ukuthi wena ufuna ukuthethelela umuntu kangaki, wena uNkulunkulu ufuna ukuthethelele kangaki. Izwi kaNkulunkulu liyangiphilisa. Kepha umzimba engikuwona uyangilwisa. uNkulunkulu ngiyamthanda, kepha isono naso siyangithanda. Ngizothini? Umuntu osindisiweyo, isono siyamthanda, sihlezi simfuna ndlela zonke. Isono siyangifuna singithole, singishaye phansi. Kepha ngenxa yokuthi angizenzisi okhulweni lami, ngiyavuma ukuthi Nkosi ngonile, ngiphumile endleleni, ngicela ungithethelele. Wena-ke uyabathethelela abantu ababonile,
Funeka uqale uzibuze lokho. Uma kukhona umuntu ongenxa naye uthi uNkulunkulu ngaphambi kokuthi uze uzonikela, hamba qali uyokwenza ubulungiswa nomakhelwane wakho bese ubuye kuzonikela uNkulunkulu. Ngokuba lento leyo ungafuni ukuthethelela nokuxolela isivalela umnyango ozaNkulunkulu. Yenza ukuthi uNkulunkulu ubuso bakhe singakwazi ukubona ngenxa yokuthi inhliziyo yakho noma yami ayifuni ukuthethelela. So ungalindela kanjani uNkulunkulu ukuthi akuthethelele wena izono zakho ozenza njalo, wazi noma ungazi? Ngokuba thina abantu siyona. So umzalwane okholwa yizwi lofuna ukuphilela uNkulunkulu wazi izinto ezifundwa uNkulunkulu kuyena ukuthi yini uNkulunkulu ayilindele kuwena. So ungakwenzi lokho ufuna uNkulunkulu wenze njalo, noma ukuthi ukwenza lokho ufuna uNkulunkulu ngaphuma endleleni wenza njalo. Uthi lo mbhalo akubona ukuthi uNkulunkulu libele, kepha kungukuthi uNkulunkulu usibekezelele. Izolo yemzalwane akuve kubuhlungu ukubekezela. Yabona ukubekezela kwaNkulunkulu kubuhlungu nakuyena. Uthi isizathu sokuthi asibekezelele uthi akafuni nokuthi noyedwa umuntu abhubhe, ukuze abantu beze kuphendukeni. Kepha uthi ngeke nize kimi, ngeke nize kimi, usho uJesu, ngeke nize kimi. Kepha uma kuza umuntu ngokuhlala phakathi niyamamukela. Kepha uNkulunkulu ngobungcwele bakhe nangomusa wakhe niyambalekela. Ngingamane ngihambe noNkulunkulu ngihlezi ngizincengela kuyena kulezi phambeko zami kunokudikila umusa ungaka. Ngidikile umusa ungaka, ngidlale usathane, ngibe umata ojojo usathane ngozinyawo ezinodaka. Efuna nje ukuthi ngingcole kunembeza wami. Ithi incwadi ngoba ungcole kunembeza wabo. Kulabo abahlambulukileyo bonke kuhlambulukile, kepha kulabo abangcolile ungcole ngisho kunembeza. So izono zami ngiyazivuma uNkulunkulu, akiziqhenyi nangokodwa engikwenzayo okubi, kepha isono esinamathele kimi esingenza ngikhubeke ekuhambeni kwami. Uthi uNkulunkulu uyabanqaba abaphakemeyo bese asondeza umusa wakhe kulabo abathobekile. Ngifuna ini? Yini ngifuna uNkulunkulu? Ngifuna umusa wakhe nobubele bakhe kwande kimi. Ngize ngipheleliswe emseni nasothiwa nje ngoba ngalesikhathi ngenza isono usathane uyajabula ukuthi ngeke ngisaya kuNkulunkulu senze lokhu kuhlunga inhliziyo. Sibaningi siphumile endleleni, abanye banabashona ukubuyela kuNkulunkulu ngakho bezinikela esonweni kakhulu. Abanye basifihla isono bese sikuveza ngokuNkulunkulu ukuthi akukho kwenzakala ebumnyameni ongeke kuvele ekhanyeni. So lesono othi uzama ukusifihla uNkulunkulu asambule bese wena amahloni mawukuthi ubudala utshwala uvele udala kakhulu ufuna ukuze ube umphuphe. Mawukuthi ufebe kakhulu ke manje kuba yini? So ufuna ukuvele lento uyenze ukhululeke ngoba unembeza wakho usathane usewumangalele waze wanqoba. Khona abantu abamebeza uNkulunkulu bebenza izono bavele babona ukuthi uNkulunkulu ngeke asanthethelela. Ayisikho isono angasithetheleli uNkulunkulu. Asikho nesisodwa isono angasithetheleli uNkulunkulu. Yingakho kuIsaya athi-ke wozani phela sithethi indaba. Uthi angikhathali ukuthi izono zakho ngabe zinjani. Uthi ngiyakuzigeza zibe mhlophe njengekho. Noma izono zenu zibomvu kakhulu ziyakuba mhlophe njengeqhwa, noma zibomvu njengobubende ziyakuba njengobuboya bezimvu. Uma nivuma nilalela. So
into eyenza ukuthi ungasafuni ukuwela uNkulunkulu ngoba usafuna ukuvuma izono zakho. Ngithi mina asikho nesodwa isono uNkulunkulu angasixoleli. Usho njalo uDavide njengoba ethi ngihawukele uNkulunkulu ngobubele bakho nangumusa wakho. Uthethelele usule iziphambeko zami phambi kwakho. Ngigezisise ebubini bami. Uzogezisiswa kanjani na? Utho omunye umbhalo kwincwadi yabakubo, umuntu omusha noma umuntu omncane noma insizwa entsha ingayilungisa kanjani indlela yayo phambi kwaNkulunkulu? Uthi ngokuthatha izwi likaNkulunkulu ilalele. Izindlela zakho ziyakuhlanjululwa uma uvuma ukwenza into efunwa uNkulunkulu. Izono zakho ziyakuthethelelwa uma uvuma. So uyabona bese buya umpostoli kwincwadi yamaRoma athi-ke abanjani abazosindiswa, athi uma uvuma ukholwe ngomlomo wakho nangenhliziyo yakho, uvume nangomlomo wakho, ukholwe ngenhliziyo yakho, ukholwe uvume, ilapho khona-ke izwi kaNkulunkulu namandla alo ebonakaliswa kwena. Kubuhlungu ukukhuluma ngeqiniso usesonweni. Kubuhlungu ukukhuluma ngeqiniso wenza isono ngoba lesono lesi ngalesikhathi uzama ukuthi ukhuluma iqiniso siyakumangalela kunembeza wakho. Simile phambi kwaNkulunkulu, usathane uma phambi kwaNkulunkulu akumangalela. So njengoba siphila kwena isono noNkulunkulu uyasibona. Usathane nje umi phambi kwaNkulunkulu ugiya ngawo. Umzalwane wakho lo kepha ubhizi uyafeka kubantu ukuthi ungcwele. Umzalwane wakho lo ubhizi uyadaba kepha phambi kwabantu uthi ungcwele. So ubungcwele bufakazelwa unembeza wakho okuyiwona okwazi ukuthi ume phambi kwaNkulunkulu ngezwi esinikiweyo ukuba sikwazi ukuthi sibe ngalo, siba ngezwi. Kepha uma ngizibona ngilungile futhi konke kuhamba kahle, ngeke ngisabona noma ngibona ngoba ngizobona ngazi ukuthi konke kwenza kahle. Ingakho kuthiwa lobo uzitshela ukuthi umile makaqaphele ukuthi angawi. Lobo ozitshela ukuthi umile makaqaphele ukuzitshela ukuthi umile. Qaphela ungawi. Ukuzitshela ukuthi umile, qaphela. Ingakho lithi ungabi ngokuhlakaniphileyo emehlweni akho. Ukuba kunendlela ebukeka inhle emehlweni omuntu kepha isiphetho sayo kube ukufa. Ngesikhathi usondela kaNkulunkulu, wena kakhulu kuNkulunkulu, ngesikhathi usathane kufuna kakhulu futhi nawe. Ngesikhathi uNkulunkulu akwamukela ekufihla kuye, usathane uyakufuna. UDavide emeveni incwadi uthi ngimthole uDavide indoda inhliziyo yayo inamathelekile. Kepha usathane wayefuna ithole indawo kuDavide. Wathatha uSamsoni wamahlukanisa uSamsoni. Wathi uSamsoni kuyoba indoda ewumNaziri. Yakizimpuzi waye angasona isidaba uSamsoni. Kepha usathane wafuna ukuthi angenekele ngomuntu wesifazane inkanuko. Wamngena usathane uSamsoni. Wathatha isifebe, walala nesifebe, waphila nesifebe. Some days ayisifebe ngemali. Sifuna ukwazi ukuthi amandla kaSamsoni alele kuphi. Uthi-ke uNkulunkulu njengoba naye uSamsoni ngalesikhathi esabeke izinwele zakhe, uma wezisusa amandla abazosuka kuye. So uSamsoni ugcine setshela uDelilah imfihlakalo yakhe. Umtshela imfihlakalo yakhe, amandla kaNkulunkulu wanikeza ukuthi aziwe umuntu afeba naye. Emva kwalokho uSamsoni waphucwa amandla kaNkulunkulu ngenxa yomuntu ayefeba naye. Ngoba kuthiwa isifebe uDelilah. So
usathane uyayifuna indlela yokuthi uma ukhethiwe wabizwa uNkulunkulu yena uyafuna ukukususa uNkulunkulu. So ukuthi uyitholile indlela yokukususa wakhubeka akusho ukuthi sekuphelile ngawe. Yakizothini ukuthi usathane uyitholile indlela wakwazi ukuthi akumangalele wona kepha akusho ukuthi kuphelile ngawe. Ingakho uNkulunkulu-ke siphila ngaphansi komusa and futhi mfundeni uNkulunkulu manje esayotholakala ngokuba uNkulunkulu obekezelayo uma nje uvuma izinto zakho uyakuzithethelela udle okuhle kwezwe. Uma nje uvuma usathane angakhubekisa ngisho uphethe uqobo lwakhe wakhubekisa usathane kepha ekuthandeni uNkulunkulu azange asuke uphethe. Akusho ukuthi uma ushumayela noma usindisiwe usathane uzokuyeka ufuna wena ngqo ngokuba into ethanda uNkulunkulu usathane akayifuni. Into ethanda uNkulunkulu usathane akayifuni uyinyanya. Ngisho usungaphansi kwakhe udansela isidingo sakhe akusho ukuthi usathane uyakuthanda. Ngoba ukwenzisa lento vele ezokwenza ukuthi ube mubi phambi kwaNkulunkulu. So uma lithi iBhayibheli uNkulunkulu akakhethi buso bamuntu. Uma ukuthi wena uyashumayela ukuthi abantu bangaphindi kepha wena uyantshontsha. Noma utshela abantu ukuthi bangahlabeli izilwane kepha wena ubhizi uyaphinga. Ngabe umsulwa yini phambi kwaNkulunkulu? Ngokuba uma ungantshontshi futhi awubulali. Ngokuba uma ungabulala kepha noma ungabulali kepha untshontsho usalecala. Siyazi ukuthi ukwahlulela kukaNkulunkulu ngokweqiniso. Ukwahlulela kwakhe ngokweqiniso kubehlela abenza okunjalo. Bese kwehlela labo abenza lezinto lezi engizothi mina ungalezi zinto kepha ngiyenze. Mina ngiyenza mina. Ngiyazilahla mina ngokuba ngiyalazi iqiniso. Ngitshela abanye abantu iqiniso. Kepha mina alenzeke iqiniso kulokho izinto. Nanokuthi ungabi mningi kule nkonzo yokuzila ukudla. Ungabi mningi kule nkonzo le yokuthi wena ube semkhulekweni. Uhlezi ubone ngathi ngoba naku izinto zihamba kahle ngokwenyama, ubone ngathi ukuthi wena uNkulunkulu uyakuthanda. Kepha uyafeba. Kepha uyisidalwa. Kepha uyahleba. Ngenxa yokuthi izwi likaNkulunkulu aliphili wena. Wena uzibona ngokhethiweyo ngokuba unemali, unemoto. Awusaboni isidingo sokuthi ubheke ukuthi ngabe awoni yini. So uma umuntu eqhamuka ekutshela into eyiqiniso kuwena ubona ngathi ukuthi iyamanga ngokuba uhlanganyela nabazalwane abasebandleni elikhonza usathane ngokwempohliso namanga. Kepha izwi likaNkulunkulu lithi lehlela bona abanjalo abazibona belungile. Ucabanga lokho yini wena muntu owahlulela abenza okunjalo ukukwenza nawe? Uwahlulela abantu abenza izono ukuthi uyakubalekela ukwahlulela kukaNkulunkulu na? Uzokubalekela. Kumbe uyayidelela yini ingcebo okuwukuthi wena uxhaphaza umusa kaNkulunkulu neyokubekezela kwenyewe yakhe. Ezonto leyo Ungazi ukuthi ubumnene bukaNkulunkulu bubuyisa ekuphendukeni bubizela wena kuphi ekuphendukeni. So uma kumengelele uNkulunkulu uthi akasho ukuthi shisekela uphenduke. Buya unikwe ithuba ukuba ngale kwethuna akukho umfuno. Ngale kwethuna ayikho indlela yokumfuna. Ithuba limanje. Vuma izono zakho manje. Uzivume futhi izono zakho ungacabangi abanye abantu ukuthi athini. Uphume esonweni ungacabangi abanye abantu bakubuka kanjani. Phuma esonweni ubuyele inyewe yomusa wakhe ekuholele ekuphendukeni uNkulunkulu okuthandayo. Ubani umuntu okuthanda kana uhlobo lokuthi uyaxolisa athi woze ngekuxolela. Ungasaphinde uyenze lento.
uphinde wone athi woza ngiyakuthanda musukuyenza lento le uphinde wone futhi athi hayi musukubuya musukuyenza lento buya hlala nami ngiyakuthanda mina ngifuna ukubona wena uphila impilo efunwa yimi ngapha uma uzophetha kanje uzoba buhlungu ngoba uzolahlwa uzozilahla wena kuba ngikunika ithuba lokuthi uwenze kahle ngokuba la engikhona uma ungenzi kahle ngokuzofika angithi manje senyameni siyadelela sisenyameni sibona sinamandla kepha yena unamandla ngoba yena uphethe ezikamoya akaphethe ezenyama lezi zikamoya zakhe so uma usawufa lo mphefumulo wakho ongenawo amandla kuwona njengamanje ngoba kudala usathane uzofika kuyena athi ungesabi umuntu obulala inyama kuphela akakwazi ukuthetha umphefumulo kepha saba yena lowo othi beseqedile ngenyama bese athatha umphefumulo awufake esifobweni lapho khona umlilo wakhona ucishi lapho khona izimpethu zakhona sifa ukhala nokugedla kwamazinyo ukhala kosisi olungapheli angifuni ngesifobweni kepha inyama yami ngidonsela esifobweni so kufanele ngilwe ngiyifase inyama yami ukuthi ingayenzi into efunwa inyama ney'nkanuko zakhona ngilwele ukwenza izwi likaNkulunkulu ekuyilo elizoholela ekuphileni nasebukhoneni bakhe ingakho iBhayibheli lilokhu lisitshela lithi-ke babusisiwe abahlanzekile ezinhliziyweni zabo ngoba bayobona ubuso bukaNkulunkulu uhlanze inhliziyo yakho ukhulume iqiniso nomakhelwane wakho ufunde ukuzehlisa nokucela intethelelo emaphutheni akho ufunde uthethelela abantu ababonileyo ube nomusa nozwelo okupha abanye abantu unganqothwa ububi ungali impi embi ngobubi izona zinto lezi inyama engafuni ukuzithobela ngokuba enyameni igcwele impakamo so usathane usifitha ngawo umoya wempakamo ukuze ungezukwazi ukuthethelela uzibone ungcono ungezukwazi wena ukuthi-ke ucele uzehlise ngenxa yempakamo ukuze uzozidla kabi ngezinto ezenziwa abanye abantu wena ngisho kumina qolo akubeke esimweni lapho khona uzoba ngosweleyo khona uzobona ukuthi abantu banjani bese akufaka umoya ukuthi nawe iba njalo njengoba benje kanti uzobulala usathane uzoqeda ngawo wavumela imidlinzo kasathane ukuba iphile kwena bese unqotshwa wobubi nawe ulwe impi embi ngobubi akukho ukulunga kwena uNkulunkulu uthumela uJesu emhlabeni ukuba azosifundisa ukuthi uNkulunkulu uphilela kanjani nokuzosikhombisa ukuthi thina abantu sikhohlakele kanjani uJesu akabulawanga amaJuda nazo abanye ubulawa abantu abafana nathi njengoba loKhayini wabulawa ngomfowabo so sibulawa abantu esiphila nabo siyabulalana sodwa ngokuba vele umhlaba ungcoliswa yini udlambe nenzondo nokufela uNkulunkulu akazadala ingculaza uNkulunkulu akazayidale into embi mawuthi ufunda iBhayibheli lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakwenza konke wabona ukuthi kuhle so usathane uhambe eqamba izinto emhlabeni ngenxa ungalaleli kwethu sinongculaza sinokhensa sinezifo lento ekhuluma ngayo uNkulunkulu ngoMoses kwincwadi kaDuteronomy uthi emhlabeni niyofa ngenxa yokungalaleli mina thina silabantu abafuna ukuzwa uNkulunkulu uthakisise nabazalwane nalabo abangabuyi asisize inhliziyo zethu zifunde ukuthobeka
izwi lakhe lithola indawo lihlale lakhe izithombo zikhule lezi zithombo lezi zibe yimithi ethela izithelo ezifaneleyo. Sihlale silinde umkhuleko nokuzila ukudla, silinde uNkulunkulu simdumise, kubona ubuhlungu esidlula kubona. Asithengisanga okuhle kodwa lemhlabeni, kuthiwa sizongena ezilingweni. Kepha ithi incwadi ke ukulingwa kwethu akungaphezulu kwabantu bonke. Kepha uthi khona ulingwa sosenkingeni, uthi yena uyakuyenza indlela yokuthi uphume wena weqe leso silingo noma leso solo, ngokuba amandla akhe abonakaliswa lapho khona thina singenawo amandla thina. Ngizwa nje amandla kaNkulunkulu abonakaliswa lapho khona ungenawo amandla wena. Mawusanamandla uzibona unamandla wena, ngeke azabonakaliswa amandla kaNkulunkulu ugcwele imphakamo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Yini incwadi ezenzo Sahloko 2 verse 38 noma sukela ku verse 37. Sebekuzwa bonke bahlabeka enhlizweni, basebethi kuphethe nomfana wazalwane. madoda bazalwane, Yes, siyakwenze njani na? wathini uphethe? Phendukani, Uphethe uphendukani yiloyo naloyo abhabhathize egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelela kwezono zenu, Khona ukwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana esabo benu bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza ngamanye amazwi amaningi ngobayana wathi, Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. uthi uNkulunkulu masiphenduke size kuyena sizovuma izono zethu. Ngiyazivuma zonke izono zami engizenzile engizenzayo, ngazi noma ngingazi. Kumina enhlizweni yami ngifisa ukuthi ngiphile impilo perfect. Nawe ngiyazi, kepha unakuzilandulela phambi kaNkulunkulu ukuthi ngoba nami isono siphile enyameni, sekumele uwena uhlale esonweni. Asilwele ukuphuma kuphi esonweni, kumele silwe ngokubalekela kuJesu. Yena uyakuba isivikelo sethu. Kulabo abafuna ukubhaphathizwa sebekuzwa konke lokhu okukhulunyiwe, bayakusithinta ngemininingwane oyibonayo noma oyizwile eqala inkonzo, iphone number noma i-email address. Uma kukhona nombuzo uyakusithinta kule mininingwane lo oyibonayo. Futhi uNkulunkulu emuhle uyakuyenza indlela konke kuphumeleliswe ngecebo lakhe. Labo abakhubekayo ngenxa yezwi siyabakhulekela ukuthi uNkulunkulu abasize ababuyisele endleleni. uJesu Kristu inkosi. Elifana umkhuleko. Babe egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu namandla, intando yakho mayenziwe njalo njalo uNkulunkulu ezimpilweni zethu. Izwi lakho uNkulunkulu maliqhubeke njalo lahlulele imidlinzo nemicabango nakho konke inkosi okuzakuthiyana namandla ezulu ukuba size ekuphendukeni ngomoya nangeqiniso. Wena wedwa Nkosi uJesu uyinkosi nomsindisi. Wena ukwazi ukufunda imidlinzo nemicabango wazi izimpilo zethu ngokuthembeka kwakho nokulunga